Leyo ukuthi umakhelwane nomunye wakubona usondele eduze kakhulu nomsizi wena wayiphika leyo ndaba. Iqiniso. Yebo iqiniso. Hayibo. Hayi angisazi-ke manje kahle sesingicela ukubuza yini engakucela wena ukuthi ungenzile wena kanti? Ukuthi ngincengele kumsizi. Manje phone usengathi usu-over ukuncenga manje kanjani? Ngiyamncenga phela ukuthi ngicela nibuyelana ngithi wena uthi angincengele umsizi. Phela wena uyakhohlala ukuthi wena wanginikeza umuthi ukuthi angiyodlisa umsizi. Uyakhohlwa lokho. Umsizi umuntu oright kabi. Xolile imancane anele xolile awuchaze leyo muthi. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli no-Longstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa Longstar Black Life inkinga zomndeni anisondele ngoba ngathi sinodaba nathi edinga ukuthi sidingide. Sabona njani? Ngiyaphila sisi wami. Ngiyaphila. Sacela bingelela ababukeli emakhaya. Uzisho igama nesibongo. Sujaba ukukhuluma. Igama lami ngoXoliswa ngwaKhumalo. Xoliswa kaKhumalo. Yebo. Okay, so ikaKhumalo la ekhaya. Yebo. Okay. So Xoliswa simenyezwe wena la sasabela. Yini inkinga udliwa yini? Sisi wami la ngizochaza ngiqala ekuqaleni. Nginosisi wami la ekhaya enhlala naye. Nhlana bawu2. Yebo so2. Abazali baphi? Abazali sebashona. Okay. So kuthe kwi-relationship yami ngibe ney'nkinga engibe nazo. Umuntu wami besizwana kahle kumnandi. So kuhambeni kwesikhathi nami-ke ngase sengithola omunye usugar daddy. Okay, asiqalela nathi. Umuntu wakho ubani igama nabonana kanjani? Igama lakhe umsizi. Nabonana kanjani? Wakamakhanya isibongo. Okay, nabonana kanjani? Ya, sisahlangana nje phela la ngisebenza khona eVerlem. Okay. Ngi-security so kuhamba ke besisebenza vele sisebenza sisonke enkampanini. Oh, okay. So wasebona le ntokazi eyelo. Yebo. Wathatheka. Nkosi yami. So manje ke umsizi indaba yaqhubeka kanjani? Ayi umsizi bekuhamba kahle kuthina nje sonke lesikhathi beku right. Konakale nje if sengihlangana nalo baba lo khona ubaba obekade naye manager khona emsebenzini. Oh. Yeah. So ubona bangcono? No. It's not that ngamthanda. How yini? The thing is bekuyi imali. Imali be right as manager emsebenzini yabo ekwazi ukuthi mangaba ngifuna ukuba off emsebenzini ngithathe so buthola ama favor. Yebo. Okay, so manje ke lo baba i-relationship yenu ibihamba kanjani? Benijole emsebenzini ubeshadile yena kwenzakala ngaye? Ushadile. Ushadile wakhe but isikhathi esiningi uhlale njenganje security uhlale ekhona emsebenzini ngasonke isikhathi. Oh, okay. Night ngeniswa uyena kanjalo uyena ochecker yonke into nje emsebenzini. So wena hlahle mawusungasafuna ukushaya night shift bengikwazi ukuthi ngene ku-day shift. So manje sasingani ukuthi mawuthi ushaya night shift kanti usembhedeni wakhe? No, hayi bengingakweziki Nkosi yami lokho. Benijola nini? Besiba naso isikhathi yabo ngabe mhlawumbe sifuna ukuba nesikhathi besikhetha ama-sites akhona ama-site quiet. Okay. Bengisebenzela khona. Ima ungangitsheli ngama-Sundays ama-client awekho so asemsebenzini sinaso isikhathi ke mangabe ama-client. Ima benishaya imicimbi omkhulu emasayithini? No. Phawuthini? No. Besikhuluma nje ngeke ukuthi benikhuluma nje kuphela. Achazela ke sisi wami. Okay, ngizokukholwa, ngizokunika lokho. Umsizi yena bekiphi site? Ayi umsizi bemshintsha ambeke ngoba phela besebenza sisonke. Okay. Bemshintsha amuse qamana la ezibhona ukuthi ngeke sikwazi ukuthi yabo asibonakala mangaba sizoba so2 naye lo manager yami. So wahamba ngathi ngebhadi indaba izohamba zifike again. Amanye amagadi sisebenza nawo bekade enotice isikhathi esiningi ukuthi labantu bahlale bewu2 umchecker ngaso sonke isikhathi. Yebo uyayisana iOB uyafika njenga nomthetho nasemthethweni kodwa nje le OB isana ngathi isana i-hour ne-hour yena akasapheli manje. Yini OB? I-OB umqulu wencwadi ephatha yonke information esuke yenzeka esayithini. Oh, okay. So when ususayinelwa ufuna afike mhlawumbe twice a day but yena bese kuba over.
all the time nje mhlawumbe afike ephethe izinto engizoyidla abuze ukuthi ufuna ini yayibo. So-ke amagadi enothisa abone ukuthi hayi akuhambe kodwa la kanti azohamba kuhambe into iziyofika endlebeni zakho umsizi. Sure, umsizi umuntu onjani uqale ngayo? Umsizi bethu ulungile, umfana o-right, but o-right. Ulungile kakhulu, shema ngathanda intembi, akanalo uchuku. Yeah. Futhi mangabe ukhuluma naye umbonisa uyakwazi ukuthi into engiyikhuluma kuyena ayizwa ilaleli. But ngale ndlela lefike ngaye kuye hayi Ibe wrong ngempela. ibe wrong ngoba ishintshe ukwenza. Okay, ifike kanjani kumsizi uyithathe kanjani? Onogada khona ubonile wahamba umtshela. Yebo. Wayithatha kanjani? Angithi asikwazi ngikwazi ukugada ngingedwa kwesinye isikhathi kuyaphoqa ukuthi njengana se-Imperial. So wabe khona uzogada ama-truck engemumva owesilisa. Yes. So the time patroller around yabona ukuthi hayibo imanager ihleli nalomuntu bese isikhathi bengade ngikwazi ukuthi ngene emotweni bese ngathi ngosani OB. Okay. Sengiyoma ke lapho ke manje ngiphethe le OB ke isikhathi eside hayibo. So kwaze ngabona ukuthi hayibo ngeke ikhona into la. Something's beating the water. Ikhona into la so kwabhidlika kanjalo. So umsizi ke setholile yaba kanjani i-reaction yakhe ngoba umchaze njengomuntu olungile? Akaze kube lula seswami, akaze kube lula kuyena nokwamkela futhi nje indlela aphoxe ngakhona ngikholwa ukuthi uphinde angithembe the way abekade ngithemba ngakhona. Yebo ngiyazama kodwa ukuthi ngibuyise izinto endleleni but nje angiboni ukuthi uyophinde abe right kumina. So manje nineminyaka emingaki nithana nomsizi? Mina ngakhulu ifikile ku 14 years. 14 years. So nesikhathi esingana nihlukene ke manje? Hey kunzima mfethu, kunzima. Almost nje 2 months manje asisahlangana. 2 months. Yebo asisahlangana. Sure. Okay, so manje inkinga zomndeni lezi akusiyona ilo i-love bag. So manje kwenze njani la ekhaya ngoba phela mina mangifika la ekhaya ngisuke ngizele inkinga zomndeni. Seswami ngizoqala kanje. Useswami lo ngichazele ngayo kudewethu. Unakho ukuthi ambone uSibari wakhe umsizi. So ngicela yena ke njengalomuntu wasekhaya ingane yakithi ubuhlungu engibizwayo the time singasethulani kahle naye. Ngiyacela ngithi anile ngiyacela mntakama ukuzama ukuthi mangabe uhlangana naye ngoba niyabonana e-station mangabe yogibela esitimela nabo bahleli behlangana. Okay. So ngiyamcela ukuthi ngicela bandle ungikhulumele naye. Uzame nkosami ukuthi umbonise ukuthi nginami ngenze iphutha njenganamuntu wonke. Yeah. Kahle kahle bengaqondile ukuyenza into ngenze emsebenzini bekuwukuthi nje phela nami ngifuna ama favors ukuthi mangabe ngifuna uku-offer ngikwazi uku-offer ngibe right nemali yami ingabanjwa. Ma-shift. Yes, ama-shift konke nje yabo. Not ukuthi bengimthanda lo wami le manager yami no angikho lapha. Okay. Ngiyacela ukuthi angikwazi ukuthi angikhulumele naye ke akwazi ukuthi sibuyelane. Okay. Hayi usisi wami sisi angazi mina bahlangana mangimbuza kuhamba kanjani ayi usisi manje athi umbonile umchazile but i-action yokuthi uyumchazelile and you understand njenge if esho kumina angiyiboni mina ngoba still ubona kuba worse akafoni vele uyaqhela kwena usuka lawo nje futhi ke manje sengathi kuba worse kakhulu kuba worse kakhulu. Hayi sisa so usisi wakho ke yena umuntu onjani bayigama lakhe? Anele igama lakhe. So yena umuntu onjani ku-Anele? Hayi ungane ekhulu ekwazi ukukhuluma nabantu oqala nje u-friendly nje into mangaba ngiyamazi ukuthi njenganje yena ngeke ngakhulumi naye uyakwazi into ukuthi ayibeke njengoba ngimcelile. So nje udadewethu lento engiyicele angakwazi ukuthi angenzele yona. Okay. But manje simo ngisibona sishintsha manje sishintsha kunina noba-2 ukuthi nalendlela sobabili asina i-connection njengasekuqaleni manje. Angazi manje ngimbuza ngale ndaba le uthi nama ngazi ngicela bandle ukukhuluma nomuntu wakho okungcono uyangidikila kwamina manje understand usenolaka manje mangikhuluma naye understand ukuthi manje yini noma mhlawumbe uciwa angazi kodwa nje into engiphatha kabuhlungu ukuthi bayabonakala behlala bebo-2 hawu ndawonye understand ukuthi kwenzakala ngoba mina ngamthuma ukuthi angikhulumele noSibari wakhe ukuthi manje sekukhona kwenzakalani understand ngempela ngifuna uqoma yini le bahlanganisile manje engaka ekubeni mina futhi sengiqhelisile futhi lo muntu lo muntu nje akasengena indaba yami. So manje bayabonakala bobabili. Yebo. Kodwa futhi akakwazi ukuniza i-report yokuthi i-relationship ihamba kanjani. Yebo. Bababona phela so la endlini senikade nenja nje nekwebhani azwani ke manje la endlini
And isifike ukuthi ngize sengicabanga ngisho ukupheka ngedwa endlini yami. Hawu. Ingcono vele ehlukanisa amabhodwe athenga igrosa yakhe nami ngiyithengele igrosa yami ngoba ngendlela kuyiyona. Ucabanga ukuthi yena angakulimaza yini? No, beside lokho nje. Just a piece because mangaba ngimbuza ngale ndaba le evele ngiphethe kabi akakhombisa ukuthi unalo usizo kumina. Akakhombi kodwa futhi at the same time uyambona futhi usibari wakhe. And uyabonakala. Bayabonakala bayangitshela phela nabantu babo bese station. Mawubuza yena ku-Anele ukuthi Anele station niyabonakala ndawonye nini isikhathi esiningi. Uthi uyavuma naye asho ukuthi hayi ngimbonile vele usibari njengawo ukukhulumile phela ngiyazama ukukhuluma naye but i-action mina ayikho. Ayikho kusola kuwesi izinto ziba wesi phakathi kwami nomsizi. Okay. Kodwa ngihlale naye futhi umsizi. Ake sithi mhlambe ke bayabonana ngenxa yokuthi vele usazama shame ukukhuluma naye. But bake babonakala yini kwi-position la banga understand khona abantu ukuthi kwenzakalani. Ngingakusho sisi ngoba ukhona usisi owafika la kumina omakhelwane bethu wangitshela ukuthi hayi ukhona indlela ababone beme ngayo lapha ya. Khona ngasestation ngasestimeleni. So bama isikhathi eside and bayabonakala abantu abasuke bekhona into abaphezulu kwayo nami ngimdala nje naye lo muntu umdala uyakwazi ukubona izinto ukuthi hayi lento abayikhuluma over relationship yokwazana nje yes yabo say deeply seyingale kwalokho sizomlanda uAnele simhlalise phansi sizwe ukuthi ke naye uzothini ngalolu daba ngiphatha indaba yakhe ngiphatha kabuhlungu sisiwami ngicela amandla ngempela mhlawumbe mangase kube wena usihlanganisa mhlawumbe singazama ukuthi usenze siphinde sibe ifamily again ijabule inganza ndawonye phela ngempela sekukhona uqheko and ngempela isingenwa ngisho nabantu bangaphandle mhlawumbe bona bayenza ibe worse because nje uma kufika umuntu uyayichaza ngaye istory ukuthi umbone kanje uma ngimbuza mina phendula okunye yina anga bikho kulendlela lemina engizwe ngayo. Yo, hayi niyizwela babukele emakhaya ke. Okumnandi uAnele usefikile, sizohamba siyomlanda. Sizwe lakhe iside le story ukuthi yini le beyibangayo beyinganza ndawonye. Asimlando uAnele. Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa ke lalela, woza sondela. iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhudi osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faki order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi magumbama nomhlaba ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwiBlack Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika. Ake babukele emakhaya sesimlandile uAnele. Anele unjani? Ngiyaphila. Igama lami nguLungstar wa Black Life TV. Kuhlelo luthi ke na izinkinga zomndeni. So la kaKhumalo sicelwe udadweni. Wathi ucela sisondele kunodaba afisa ukukhuluma nawe. So ngizomnikeza ithuba. Yebo. Siswami Anele ngibize nabo osisi ukuthi bazosiza kule nkinga esinazo la ekhaya. So ntama ngizamile ukubonisana nawe and ngiyabona ukuthi i-relationship yethu phakathi kwethu la ekhaya isiya ngokuba wesi ukuthi ibe iyaphela nje. Lento Anele iyangixa because la mina vele ngibengade nginenkinga. So ngacela usizo lwakho mntana ukuthi ungisize ukhulume nesibari wakho. Njengangumdede wethu uyawazi wonke bazi ubuhlungu bami mangaba ngiphatheke kabi yena kuphela umuntu ongwazi ukukhuluma nawe la ekamareni ngitshela inkinga zami ngizonginazo. Nawe futhi waba umuntu ongizwelayo ukuthi ukhulume nomsizi. Manje into engicela usiswami ukuthi manje ngifuna ukwazi ukuthi kahle yindaba mangaba ngibuza ukuthi ihamba kanjani njengangicelile ukuthi ungikhulumele naye phela ukuthi sikwazi ukuthi silungise nayo izinto ezinginengane nalomuntu. Yebo ngiyavuma ngilenzile iphutha ngokuqoma emsebenzini bengaqondile nami bekade nami kunezinto ebizimi kade ngiphasi kwazo ebezingiphoqa ukuthi ngikwenze lokho bengaqondile engilwamduleni angimthandi. Uyangazi ukuthi nanga umuntu eneminyaka naye engiphusha ngosibari wakho. So I understand ukuthi manje
kwenzakalani? Ngiyakhuluma naye umsizi mina. So uma ngikhuluma naye umsizi uthi ngaze akwazi ukuyenza leyo nto. Usane-stress nje kabi lento wayenza kuyena, wayengalindele ukuthi wena ungenza lento oyenzile kuyena, wayengayilindele. So ngiyazama ukumncenga, lokhu ngimncenga yena aka-understand futhi akafuni uyi-understanda into yakho. Kodwa manje-ke ngiyakuzwa-ke lokho mntakama. Okungixaka kakhulu ukuthi manje niyabonakala nindawonye. Isikhathi esiningi bayabuya bazongitshela phela abanibonayo esiteshini ngoba esiteshini indawo ehamba wonke umuntu. Siyabonakala ndawonye, ngisuke ngizama ukumncenga umsizi. Hayi. So manje ekumncengeni kwakho mhlawumbe usuke uthini nje ungasusiphe? Ngisuke ngimtshela ukuthi lento enziwe usisi wami waba iphutha, athi ayikho into eyiphutha nje. Shuthi wayenze vele kuyinhloso leyo nto leyo. So manje usisi wakho yindaba umhafule uma ukuthi uyakubuza ukuthi kuhamba kanjani? Njalo uhleze engibuza yona lento njalo. Hawu sisi sorry manje ngeke ngakubuzi phela mina ngoba vele every day bona zonke almost every day niyabonana every day and abantu bayabuya bazongitshela mina ukuthi niyabonakala no2 ngaso sonke isikhathi and ni mama hours. Okungixaka kakhulu ukuthi mase sengikubuza awubi nampendulo kimi la endlini. Yini inkinga yakho ukuthi ungachazi ukuthi uthi aka-understand? Angeze understand ngeke sisi akwazi ukuthi ungama nomuntu almost 3 hours nimile nje ngikhuluma. Ngimncenga. Hayi ngeke semba sami. So kulo 3 hours usuke uthi ngiyacela msizi. Ngisuke ngimncenga, ngicelela usisi wami. So manje ke yindaba ke umhehebuza ungabe uyamtshela because uthi nami kahle manje uthi dadwenu ke na nomakhelwane mabekhuluma mase yabuza ukuconfirm akweni ukuthi iqiniso yini lento wena ufisa sisi uhleze ngibuza ngayo leyo nto njalo njalo. Leyo ukuthi umakhelwane nomunye wakubona usondele eduze kakhulu nomsizi wena wayiphika leyo ndaba iqiniso? Yebo iqiniso. Hayibo. Angisazi-ke manje kahle sesingicela ukubuza yini angacela wena ukuthi ungenzile wona kanje? Ukuthi ngincengele kumsizi. Manje phone usengathi usu-over ukuncenga manje kanjani? Ngiyamncenga phela ukuthi ngicela nibuyelana. Ngithi wena uthi angincengele umsizi. Phela wena uyakhohlala ukuthi wena wanginikeza umuthi ukuthi angiyodlisa umsizi. Uyakhohlwa lokho. Umsizi umuntu oright kabi. Xolile imancane anele xolile awuchaze leyo muthi. Isisi wami nami njenganomuntu wesifazane kwenzeka kodwa-ke lokho kwenze kwaba kanye. Okay. Ukhona owangiyalela ukuthi khona mama osedrobheni okwazi ukusiza mangabe usenkingeni. Ukwazi ukuthi asheshe ayive into engikhulumayo naye. Yeah. That's why-ke nami ngacela ukuthi akwazi ukuthi angenzele. Ngoba ungasazi ukusondela kumsizi. Yebo. Wathini udadweni ekunika umuthi? Wathi ucela ngimdlisele umsizi. And then wena waye ungamdlisanga? Ngoba nami umsizi bese ngikhulumela izinto engingayiqondi nje kumina. Njengani? Ube sithanda mina umsizi. Kanjani ngoba phela isibaro wakho. Wena indaba ungabuze kimi uzoreport ukuthi naku sekushintsha izinto usekhuluma kanje kuwe. Uzofuna ukungaba serious bongeke uba uthiwa serious bongeke uzuyenze lento le. Ubungeke uzofuna ukumdlisa ukukhuluma nawe nje enze izinto uzibona ukuthi lezi zinto wena uyenzelani lento emsebenzini? Wawuyenzelani leyo nto emsebenzini? Anele ngiyachaza ukuthi ngangikade ngiphasi kwesinye isimo lapha emsebenzini kunezimo sisi. Kumele udlise umsizi. Uyazi ukuthi ku-security ukuthi kunjani ukusebenza 24 angazi ngoba mhlawumbe u-understand. Ngihamba mina endlini ngihamba 4:30 la endlini 4 o'clock ngiyaphuma la endlini ngihubha isitimela ngiyabuya ebusuku ngo-10 echeckmart bengishayisa u-8 indaba yakho. Wazi wamdefend umsizi why? Yini inkinga yakho wena waba sesayidini lomunye umuntu ekubeni uzalwa nami? Wena uyazi ukuthi umuntu oright umsizi. Yebo ngiyavuma u-right but le kulena-ke le bekumele ukuthi ube ngakumina ngaso sonke isikhathi ngingane mama wakho. Ngakwena ngokuthi uhambe uyaqoma emsebenzini. Ngosisi wakho sisi. Uthi uyaqoma emsebenzini. So manje umsizi kunezinto ade seyikhuluma ongayiqondi. Ungayiqondi enjengani? Ukuthi Xolisa akasamnaki, akasamenzeli nje izinto, nje usebhizi emsebenzini kuphela. Sebhizi nje emsebenzini. Anginaso isikhathi emsebenzini ngiyachaza nje.
Ngibuya So ngizothi manje-ke uthela wena ukuthi wenzani-ke ngiphathele, ngaleyo ngifuna ukulala. information? So umsizi-ke bese ekhuluma nami-ke kwangathi ngiyathatheka kuyena njengoba bebesho ukuthi basibone mhlawumbe 3 hours Yeah. sime naye kwangathi nami ngiyathatheka-ke endlini bese sinokungaboni ngasolunye nixoliswa njalo uma ngibuza indaba msizi ngivele ngidinwe ngivuke ngolaka nje Ingobani? Ngifuna uyisho phela le ingoba ndaba. phela nami umsizi bese engithembisa nje yonke into uzongenzela yonke into Awuthembekile. Seniyathandana nomsisi? Awuthembekile yebo nje bese akwazi siqala ukuthi ukuthandana kodwa Bese niqala ukuthandana? yebo Ena khuluma iqonda indaba. Ngithi right now senzela ukuthi nibe right nosisi wakho. yebo Niyathandana noma nithandana? yebo siyathandana. kodwa angenza kanjani into enje kumina kubona bonke abantu ungayenza kanjani into enje kumina Ngisole ngathi-ke hayi bo kahle sisi hayi kahle sisi ngeke phela kuze kwenzeke lokho akwazi Akamdala Awukwazi umsisi kakhulu kunawe? umdala ubhuti lo ngakuyena Pho manje ngoba uthi uyayisola ukuthi ukhulelwe? hayi bo anele kahle anele Usuthathela usisi wakho umuntu? hayi bo kanjani usazi isimo sami nami nginengane kuyena uzoyenza njani manje ingane-ke sisi hayi ngeke sesekuze kwenzeke lokho la endlini mina ngeke sikwazi ngeke sesikwazi Uma uthi ngekwazi usho ukuthi fanele ahambe anele ngabe hayi sahlala. kuzabonakala ukuthi ushona kuphi hayi ngeke ngikwazi noma kuhambe mina-ke okungcono ngoba ngeke ngikwazi nje ukuthi angazi ngimukela ubani esengigile igodela ingane hayi bo anele shuthi kuyokusiza-ke Wena Anela uyisoli ngalena? angiyisoli nancane hayi uNkulunkulu wami Yini le engaka kuthembise yona umsisi? yonke into iyangithembisa nje yonke into iyangenzela ngoba ngisho ukugqoka kazi umntama uyangithengela iy'mpahla Ngicela ukubuza lo muthi lo owunika udadewenu wawenze njani? angibuneza ngomsizi Wamtshela umsizi ngawo? ngamtshela Kodwa ingakho vele uNkulunkulu wami, umsize Jehova. lokhu ngithi akayifuni yonke leyo nto indaba zokuthi ungazange uze usho kumina ukuthi awuthandi ukungisiza ngizama omunye Nangakusiza umuntu ukuthi wawungasho ngani ufuna ukudlisa omunye umuntu. mina bengilungisa izinto awube ngimbulela bengilungisa izinto ukuthi sikwazi ukuthi Uyilungisa ngomuthi? sibuyelane sisi la emhlabeni kwethu ayikho intombazane egeza ngamanzi kuphela nawe uyazi mina uma intombazane uyazama Ngakho hayi ngigeza bo ngawo hayi mina. ngeke sise urongi anele urongi Manje ningitshela ukuthi Urongi nje. ninganzani ndawonye senizoba ngindoda. hayi bo Niyabona ukuthi umsizi naye kodwa yaniqhatha. sisi umuntu ongathembekile kule yona yonke lento nangu anele Uwena ungathembekile. uyena sise Cha, uwena mina ngiyazi ungathembekile. ukuthi vele inkinga iqale ngami but-ke ngimyekile lo muntu ngoba ngikwazi ngifuna ukulungisa izinto nomuntu wami noma boyengane yami yena ufaka olunye unyawo futhi wena ungathembekanga ngasekuqaleni kuba uyenzanga yonke lento engaba yikho hayi anele Wena Kodwa-ke nawe-ke Anele usuba muhle ukuzenza Hayi, muhle. ngehluleke Yindaba namhlanje. ungamtshela ngudadewenu ukuthi-ke ukwazi ukuyenza kwenzeka lento. cha nokuthi nje khona into afuna ukuyenza kuyena wayengakhulumanga nami njengosisi wakhe zonke izinto mangabe unenkinga wena uhlala ubuya uze kumina endlini ufuna ungitshela ukuthi sisi this sisi that namhlanje indaba ungazange uzoyikhuluma le ngoba ngangathandi wenziwe yini ngoba ngangathandi hayi cha anele ungehlulile Okay, so manje way forward ithini? nasisi anginawo amazwi Mayixosha udadewenu la uzohlala phi? angizazi ukuthi angazi ukuthi ngisho ngizombukela uzohlala ubani naye umsizi Uzohamba ohlala nomsizi? yes wema So ingane kadadewenu yona? shuthi phela uzohlala nengane yakhe ekhaya angeke ungixoshele mina ngohlala nomsizi mina ngoba ngiyakwazi Ngizocela ukulokhuza, ngizocela ukuthumela umuntu owochwepheshe azokhuluma ngani. Akhulume nani nomndeni at the end of the day. Because ngiyabona lento le ukuthi iyakude. Ngiyabona ukuthi usisi wakho ulimele ukuthembile ngento wena wayithatha lento wayijika wayenza kwayiyakho. Angisho ukuthi isenzo sakhe sihle. Kodwa ke ngisho ukuthi ke nabe kufanele umtshele ukuthi dadewethu lento yenzayo angikwazi ukuba i-part of it. Yebo. Uphume kuyona. So manje lokuxabana kwena akukho right. Namhlanje ebusuku omunye uzolala phi? ngizoyibona angeke uthi ngize ngilale ekhaya ngizoyibona. sisilayite nje wami Usisi wakho omncane ngithi lo. yebo ingane yama Uma wakho angithi wakushiya wakuthemba. yebo So manje ke umlahlele ngaphandle. hayi sisi kunzima emva kwento engenze yona mina kade ngisafarisha ngisebenza ngikwazi ukuthenga ukudla endlini ngenza yonke into ngimgqokise uma ishoda ngezinto ngimenzela yonke into hayi ngeke mina azongibonga kanje hayi ngeke ngikwazi hayi ngeke ngikwazi Kodwa-ke- ngiyabona ukuthi ushona ngakuphi noma mhlawumbe uzobona nje okanye ngihambe mina-ke okungcono-ke Kodwa ke okusalayo ke nabandawonye kufanele sithole indlela yokuthi ke na kusetshenziswane. Nawe uma ukuthi ukhulelwe ngempela kuzingane emhlabeni of which ingane yakho nawe. Akusiyona ingane yakhe kuphela nawe ingane yakho. So sizothumela umuntu owochwepheshe azokhuluma nani noba u2. kodwa ngihlukumezekile nje anele But at least usuyalazi iqiniso.
Ya ngiyabonga sisi wami ukuthi ngoba ade vele ngisola nabantu bebengitshela kodwa nje bengingakholwa until Anele uyayisola ngalento? Ngisola. kodwa uNkulunkulu wami nayimhlola bo yazi sizoba nenkinga egcineni uzomdinga sisi usazomdinga wena uphila noma ufile nje mntaka maha uyangidinga Yo. sizi ngalutho nje uqinisa ngaba nguwena mina uyayehla le bus oyiqalile uyidilike nje kusekuhle Uthe lana uAnele engakafiki before ngivale nje uthe ususaba ngisho ukudla kwakhe. yebo Bukushiswa yini lokho? ngoba kade ngibona indlela kade ese-act ngayo la ndlela bese kushintshile ngasafani nje ngasekuqaleni since nje ngamcela ukuthi ahamkhulume ngomsizi wajika umuntu Anele Shothi wena uzodlisa mina ngaphenduka manje esilwane manje lutho sisi mina bekade ngilungisa phakathi kwami nomuntu wamphela akuthi ngoba kade ngimbulala bengambulali bengifuna ukwakha umuzi ukuqhubeka nento yethu shothi nami ungangilisa la endlini. angithi uyazi ukuthi isikhathi idliso liyambulala umuntu. seswami ngazi ngathini kodwa mina bengizama ukulungisa izinto kuna konke kade ngikwenza Shuthi sorry. Kodwa ke asithembeke ngoba uzofika uchwepheshe akhulume nani noba u2 at least iqiniso sehleli la. Nibone ukuthi ithini way forward. Okwamanje kuzofela sithola indlela ukuthi kuphiliswane. Qhubekele phambili. Okay? Yo, ngiyayizwela ke babukele emakhaya ingane zandawonye. Omunye usisomdala uthi omunye uthaba umdlisi yena wavesana wayitholela isoka wathi sengiqhubeka naye. Uyasho kuyimanje ukuthi uyasolana nokuthi mhlawumbe ngenze ukuthi usekhulelwe of which ke naso thumela uchwephesha la ekhaya ezemndeni akwazi ukuthi akhulume nabo bakwazi ukuthi bathole indawo yaphambili. So Black Life TV sithanda kakhulu, please don't forget to share, like and subscribe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i141 KE Masinga Road eDurban. Inamba yethu yocingo 062 219 7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo ngespecialist nazo. Black